siyabonga abantu bedla media sicela ukuthi subscribe and follow and comment. Okay, and ningakhohlwa ukusubscribe manibukela ivideo niphinde ni like niqhubeke njalo nisifollow. Angilithathe leli thuba ngibingelele ababukeli nabathandi bedla media namhlanje mfakazi. Siyabonga ke kubabukeli bedla media. Siyabacelela ukuthi ke idla media ayiqhubeke ithuthuke. Bafowethu siyacela ukuthi ni like ningabuki nje kuphela. Makwenzeka kufika ithuba lokuthi kuvela iadvert while usabuka ibuke leyo advert leyo izokwenza ukuthi abafowethu bethuthuke yenza ukuthi umsebenzi uqhubekele phambili ungashoni phansi. Sithi phambili ngedla media aqhubeka kanjalo. Siyabonga kakhulu. Konzo isabatela semenzi batela umvangelo umdlulo wasemangangeni inkosi Mosisi. Okuqoqa kwami bekuhle enkosini nababayingcwele. Nkosi yamakhosi izulu linetha abangcwele bakho. Nginovalo kakhulu. Ithi imbongi uMasinga akusibona abantu kahle laba. Uma beke basona iyashaya ingcapha yokulimala. Ngicela inkosi ungiphe abemabili bese ngehla abangcwele bakho bakhululeke kodwa ngiyafisa Nkosi ukubacelela ezulwini nami ngizicelele ukuthi ithonsi lilinye kule mvula enethayo ibe izibusiso ezisikhombisa. Ngizocela ukuba mfushane kakhulu ngesihlabelelo samakhulu amabili neshumi nomuvo ivesi libe linye. Bese thweswe thina inkosi zakho Nkosi yamakhosi ezweni laseMkhomazi zasishumayela zithandazela abagulayo zicelise abahluphekile zinalolo hambo
esizweni noma esigodini sasemahlongwa. Sidlula ngasemzini othile. Kwase kuphuma ingane iqhasha. Niyacela lapha ekhaya kwaningene. Zase ziyaphambuka ezonyazi zangena. Uma befika endlini abangeniswa kuyo ileli indoda phansi kodonga umfunzana. Base becela ukubiza isonto bakhululwa. Base uqala umthandazo. Mafika lapha wesha khona ozobahola ukuthi siyacela ukwazi ukuthi njengoba sila ekhasi bizelweni. Yayisikhuluma lendoda phansi kodonga. Ithi nimizwe yimi Mashembe. Ngizwile imvunga yenu. Ngoba ingqoko yala ekhaya ukuthi abayingcwele mabendawonye noma behamba bahlabelele. Uthi ngase ngikhiphe ingane ukuba iniqaphe manidlula lapha ngasekhaya imicele ningene. Ngiyagula ngaleso sikhathi sasibiza ngaMashembe kakhulu kulelizwe lakithi eMbumbulu. Uma ngiphilile lokufa kungiphethe nami ngizoyikhetha inkosi. Ngilandela uShembe. Zase ziyakhuze zasezulwini zathi ukhulume kabi. Bekufanele ucela ukuphila kuphela. Kodwa njengoba usukhulume kanje siyafisa ukululeka usenalo ithuba lokwahoxisa lamazwi. Ukuthi ungasakuthathi lokhu uNazaretha lokufa sokuthatha njengamanje siphume nakho masithela ngale koqalo bese sikushiya. Uma wena ungasakuthathi noNazaretha kuyobuyela kuwe njengoba kunjalo. Lento ayibhucuka isikhumba. Kodwa mayibhucuka kufika ethanjeni. Isikhumba sikhala amanzi. Uma ngemva kokugeza njalo yayisoma ngenayiloni ibisimbathisa ingubo yokulala ngoba ufaka ingubo kuyona emzimbeni mase yisuka isuke nesikhumba. Sebeyilulekile kadlula yasho cha la ekhaya ngiyinhloko mina futhi nasemndenini wonke imino inhloko uthatha inqumo. Akekho ungiphisa. Njengoba kuvuma inhliziyo yami ukuthi mangithatha lokufa ngizomlandela uShembe kuzoba njalo. Zase ziyayenza lezi insizwa inkonzo. Kwafika isikhathi lapho kufanele bazibeke phezu kwakhe ingubo yomlilo. Zathi baba wethu osezulwini. Zathi bazofika verse 3 lalethi iphunga endlini ngoba engasasandi nabantu lendoda. Zase ifika ingane zabo ukuzoyisiza ziphume zishiye nendlu ngoba yayisinuka. Zase ziyibeka ingubo phezu kwakhe. Zathi bazifeka zasonga ingubo zazo zaphuma zathi usiyosala uphila. Zithe zihamba zidlula kulo muzi. Zayamela insizwa imphezu kwesibayi ishona imfuyo zayiziba. Zaqhubeka nohambo zalapha beziyakhona. Zase bayihlela ukuba zize kuyena zizolanda ucu lonyazi. Zathi bayifika mazibe sangweni uphezu kwesibayi futhi ngalolu suku ushona imfuyo ufaka ijazi lakhe. Zase likhuleka zithi ubusobuhle ekhaya. Yaphenduka lensizwa yayibuka qede yayisinyumbala.
basebecela ukungeniswa bangena bahlala thatha isikhathi sayo yazelula yayisibuya ingena mayifika la endlini nginganisiza ngani Mashembe Zithe zonyazi insizwa ungasiza ngoCukashembe wasithembisa ukuthi uma uphilile uyomvuma uShembe yayisino ngiyaxolisa amaNazaretha uCukashembe ngabuya ngaliqashula ngoba khona into engangitshelanga yona ukuthi lapha kwaShembe kubulawa izalukazi namakhehla kufika umfana wami ezongibheka umkhuhlane ongiphethe esuke eGoli mayefika ufika ngihambe ebaleni wayesebeka phansi iphamu wenza kumina gijima wathi baba usindise ubani lokusindisile ubani yanede yasho indoda yachaza ukuthi izinikele wabeka izandla ekhanda umfana wathi baba wenze ebukhulu iphutha kwaShembe kubulawe amakhehla nezalukazi Shembe uthola ngabe entabeni uma nami ngiyakhona uma baba uvuma ukuyakhona kuzokusiza ngani ngoba vele uzofika ubulawo uthi masengiyaqashula uCukashembe uma sekuqashulileke sekuqashulile amaNazaretha niqone uthe kumfana anomusho ukuthi nifunani uma nifuna imali uyishini uma inganele lenzoyibiza uyophinda thumeleni uma nifuna inkomo niyokhomba inkomo eniyithandayo esibayeni zaseyikhumbula ezenkosi enkulu yasebusheni zikhumbula uverse 4 esihlabelelweni seshumi akuthengwa ngagolide akuthengwa nangamali zaseyisukuma iphuma mazisa sangweni lathuntuthi inyawo zazo zathi maziyosithela ngalelo qalo wabuyela ukufa lendoda njengoba kade kunjalo yaqala yabuyela phansi kodonga zancipha ingane endlini ngala yephunga ziyaqhubeka belu ezenkosi enkulu yasebusheni nevangeli zikayidlula ngakulomuzi azinalutho phela ngoba kwaliwa uShembe kulomuzi yaphuma ingane iqhasha niyacelwa la ikhaya kuba ningene base behlanganisa amakhanda omunye wathi singene kanjani ngoba uShembe usawenza umsebenzi uma singena manje sofika sithini kuNkulunkulu wathi omunye haya singeneni ngesikhathi saphikisana yaphuma ingane yathi kuthiwa ngisho ukuthi salani seniyeka sekumanelo baba yosilapho kulemfuna amaNazaretha asifakiyona ngeyinhliziyo zethu ezimhlophe ngoba sazuza inhlanhla yonke simenywa la ikhaya kungabi khona lutho luyidimo lomnqaba basiza kuShembe siphambi kwakhe khona abantu abaningi abathanda ukuza la ekhaya bavinjwa amadimoni abamele endleleni kwasemakhosi phakathi kwethu kukhona abantu abahluphekile beze kuNkulunkulu abanye babo uphelile imndeni emakhaya babulawa bafuna uShembe kuba bayibiki abanye babo Nkosi abanabantwana abanye abasebenzi nabo vele imisebenzi iphela kodwa ithemba lethu Nkosi linye lisesihlalweni sengizokwehla phumelihle insizwa yamhlongo phesha kothukela inkosi yamakhosi sesikhulu sesibili amaNazaretha athi ilanga izoyisa umhlangano eMkhayideni usenzelwe eMkhayideni ngoba abaningi bethu bakwazi usukwagibisile lensizwa
insizwa ilusile libalele kakhulu ilanga yayisihamba nemfuyo iyaphezulu umfulu uthukela yafuna isizibe ezofika isiqinise kuso yehlisa ukushisa uma fika phezulu isiziba ebeka lapha imfuyo wayesengene emanzini uma engene emanzini wadatshulwa uvalo khona uvalo uManazarete oluthi manje ukushaya noma ngabe kusemini uqalaza ukuthi akukho lutho nolungamayo uma useshathini uphume nayo uyadatshulwa usho njalo lovalo yaphuma emanzini yathayibo ngisukela ngiswapha nangixakwe ilanga ngeke ngidlala amanzi yaphinda khona yaphinda datshulwa uvalo yaphuma yathi ngeke ngwamanje manje mina bayebongaka abantu ngiphinda khona waphinda khona wadatshulwa uvalo qede kwasekusongana inyama ngapho uhlangothini kwavuleka imbobo wasuka esebuyela ekhaya wafika wayibika ukuthi akasaphili mayifika inkosi emkhalideni wayesehamba naye emhlanganweni wasevula ithuba lomazoyibika kuNkulunkulu uma efika phambi kwaphunge lihle uNkulunkulu athanda bonke abantu ewubeka umnikelo wakhe ukuthi inkosi emfuleni ngisolekile kodwa ngazi bengisolwa yini ithi inkosi thula umshongo ungakhuluma ilutho ngicela imali yami waqabela ukuthi isikweletu sile sifunwa inkosi ngo-23 unikelele izinkomo zomhlangano uyinikelele imali efunwa inkosi yiphi yambona inkosi ukuthi udidekile isithi lalela uyakhumbula ngesikhathi yomfuleni uyabahlisa ukushisa ngesikhathi ungena emanzini udatshulwa uvalo wawungana inyoka ifuna ukulimaza ithi inkosi ngiyabheka emnikelweni owayinikele ekuphakameni ngase ngiqaphula kuyo ngayiphonsela isilwane sakiyeka uthi waphinde wabuyela emanzini sathi siyabangwama isilwane uthi ngaphinde ngabheka uthi uNkulunkulu wethu uManazarete kusho uThixo muhle ophuma lini endlini athi ngiza abantu bami lolu thando uManazarete suluphathe njengezikhali zamantumba uyasathi bangama wesibili ngaphinde ngabheka kumnikelweni yakho wayinikele ekuphakameni uthi ngayixosha umnikelweni yakho uthi ngayiphonsela inyoka uthi yakuyeka uthi noma sithathu uthi ama ubuyela emanzini lukudabula uvale ibangama lenyoka uthi ngathi ngiyabheka emnikelweni yakho emnikelweni wayinikela kusekho ngisho TV mhlebela onqenayo ukunikela ukuthi ukunikela akekho umuntu omondlayo kumnikelo wakho akekho futhi umuntu omsizayo kodwa uzondla wena usiza wena kuze kusizakale noyihlo omkhulu abanye bethu bazosibona isibusiso besela emhlabeni babe neyimoto ezinkulu abanye babe nemizi emihle abanye babe nezinkomo abanye babe nabantwana abafundile kahle baphinde banamathele evangelini abanye lezi zinto zonke ngibona ngeke bayibone kodwa kuyathoma ngene ingozini abasisha bebheka ukuthi umuntu wakhe uzomvikela kanjani ngakho umnikelo uManazarete kuyisu likaNkulunkulu basiphile emhlabeni siphile kwenzayo ngoba abanye bethu bonke lokho engibala ngeke bakubone kodwa basebedlule emhlabeni kuyonyakaza bahlangabeze ezulwini
usuka emhlabeni bathuza lemkhosi namba banqobile emhlabeni indlela yakhe ikhanya yonke emfuleni wasehuzi waphazamiseki endabeni nasempela amandla ufike uyinikele washo ngasibi kamkhathani ufike uyihambele fika emasangweni asebuhleni aphakama ungene ngiphe baba esandleni sami engakuvikela ngawe esigabeni sesithathu uhlaselwa inyoka wasikhuthuza umhlaba kwakuseyimali maNazaretha ngiyakhumbula ekhaya kwethu ubaba wondla umuzi ngo-R10 isonto lonke uma ngike ngahlangana neshumi kwethu esikolweni ngibuze kuthiwa Mdluli ubaba wakho usebenzaphi ngoba ishumi lalimali ethi inkosi bekuthendela inkomo embili lezo maNazaretha kuleso sikhathi wahamba wayeka yaze yahlangana wayibeka phambi komnikazi yathi inkosi kubusisa ndlondlo yomusa uNkulunkulu oyingcwele somnganisi chibelesha lokugeza izono zethu akuvume moya ingcwele ngiyime lapho ngishayise khona ezulwini nabo bayingcwele ngicela intethelelo bengizama njengoba kufanele inkonzo kaNkulunkulu iqhubeke Nkosi ibusise nikuzwile siyabonga amazwi amnandi asiphiwe umvangeli wenkosi inkosi izimbusise sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo samakhulu 218 218 sicela umshumayeli Thulu waseSambulo asole isihlabelelo inkosi imbusise Hello.
mayiphakule ngoqo lemalibeni igwijise kulweni bathi yaphambeka yanethela abasheleleka basemhlabeni ibineveza imanzi ijwabuluka umqede eshukuyibika bethi ijwala eliphakathi ehlangisa amakholwa kwabasebuhleni imfimini ligodole kwabasemhlabeni beshudwe eshukunyathela bayiphike kanjani nje yasezulwini abasemhlabeni bengakaze bayinamathe ugwija bemnyundele ngezwi lasezulwini wayeseliqedile izwi ugogodile nyamesaba ugalazi omaganga bathebe umbuliziselo sabe sikhopha abalunguzi imphusho bahlangane nabasemhlabeni bethi impilo ingagodola kwabasezulwini gwegwisa abasemhlabeni abasazi isihlalo sonyazi siyashisa besinjengomncindo kwabancindayo umbhiziwe abashelelekisa niyathela kanjani inkundla yasemazulwini ibingenamatshe nayithulwa navela kade nahlabela mafungelwa izitha Jesu kuhlala sifarisa imasehlale ngokuthula abayifanisa inyama ebantwini amagule benquka yena yolothi ngolenkosazana wavula unyazi bathufiyele ukuvuka yena yolonyanga sezulwini wavula unyazi bathufiyele ukuvuka umkhwengu ogaleleke ndlela ngalidlulo vusephu madoloko ganyanga ngathi inkosi ungaka ngekabi homisi baba isolo hleze isola kwathipho ezweni labomhlangano kwasala qhethi ingunguni nokwathipho ezweni labomhomisi kwasala inyoni yayiphumula inqinqombele ekade ngomdana nabongadela ukugiyusa ugiye ngamakhosi kwantu abankulu abenikela lusesandleni ogiyinkosi akwangcobe emakadile ngiyabona ingazolivele ezulwini kwabinkosi akwaNdlovu ngiyabona ingazolivele ezulwini akwahlongwane ebhulu ngiyabona ingazolivele ezulwini yasemakhulu udubuzo yakhe ngiyabona ingazolivele ezulwini Vashem
enkantolo owavuma inhliziyo ngomntakakilempeni inhliziyo engavumanga namanje ashonqele nxanye nilababhadamu elisalinde incwadi zenkantolo ushembakaze ahlala nenkantolo uNkulunkulu osekutheni umkhalamuke silo samabadelokane baphinda uphethe sabakhambela amapengane bayawumisa uzulu wafika igezi uNkulunkulu efika bamukela phuma abadele awunganqandaba babasemhlabeni babasezulwini sebevukile bethuthu bephakade balokhu amaguma namathafa bafika bavuma balasebhela bathi shembeke imuzimu bathi shembeke isono bathi tatamajolo untebazikageveza esabumanamatsha babungasezulwini untebazogruke esabumanamatsha babungasezulwini untebazikadilikhulu esabumanamatsha babungasezulwini babaphathisa amakhosi ezizwe abavumede kwamakasi afukamphuma bantu bamjuka